something so important, so crucial, you know. Yeah, and that thing being preparation, you see. All this time from when I posted that video up until now, I've been busy, you see. Yeah, but the real don't that will be visible is what I'm going to do now. You see, so all this time I was just preparing for this moment. I think it's an hour or 30 minutes moment or something like that. But it took like the whole day for preparation to be, you see, where it's supposed to be at in terms of 100%. So that's like emphasizes the point of preparation, you see, upon everything, yeah. Whether it is writing a test, it is playing a match, it's the preparation that counts, all else falls into place. It's just the preparation. Oh yeah, yeah, it's buffet. Yeah? Oh yeah, switch was about. Excellent. So complainer, level up. So complainer, level up makhala njalo. Hayi this and that, hey, xesha layo selifile phema njalo yabona. Yapho ngiyaphendeza ngisengikhulile nje. Ngicela elifanele phela ngicela ngicela. Ngifuna ukuthetha kahle lezo lapho. Let's begin isikole sezona. Wara uhlezi uposta awukho busy yini, awunampilo yini, uhlezi uposta kanje. Hayi ngiyaposta kunjalo, nasesikoleni ngiyaphasa, nemali khona nayo, konke nje kufanele kuyenzeka ngihlalelane ngingaposta. Zonke izinto ezivimba umuntu ukuthi aposte, akukho nokukodwa okungivimbayo. Ngithi yabo, there's even ice on my wrist for this hard truth that I'm talking about. Yeah, so bathi drip check mabesho yabo nje namhlanje mfethu anontetha nyani nanto ekhulumayo ngithi yabo i-PC nakhona kuyona i-laptop ekuseni kakhulu into engayicela eyisile sengaze ngicela ukudlula. Oh sure. Oh, it's not a small one.
No way, it's not the same, man. It's not the same, dog. You go to the shooting range, I go to the basement, Got the whole shit soundproof. Nekpas in here thing, man. Yeah. It's just the way it is. Intombi enganeqiniso kimi, intombazane nje enganeqiniso kimi, isho ukuthi kana ngeyona lungelo uzophela amantombazane, uzodlala amantombazane. Ngcono uthathe mina engingeza ukudlala ngawo. Qha nje. Lo wena mfethu yabo. Ngikubuza ngoba yabo sometimes wena mfethu yabo kuyenzeka ukuthi yabo uzizwe impela uthi yabo kudla nayo-ke manje ingane yabantu yabona uyidlala njengenkotha uyeza ukuthi nayo sibhala phansi yabo ngisha nje ngo-showcase bamagama yabo into ewezwa imamele nawe ukuthi uyayibona leyo nto leyo ibone ibhala phansi ngempela uboneke ukuthi hhayi iwini-ke le kuthi bakuse kanjalo yazi ibhale phansi uzosho ukuthi uyayibona le nto leyo uzuyibuza ukuthi ngoba isibhala phansi kanjena akazi iyangazi kodwa nkosi yami anginzima nokuba yisoka lo wena mfethu yabo ngikubuza ngoba yabo sometimes wena mfethu yabo kuyenzeka ukuthi yabo uzizwe impela uthi yabo kudla nayo-ke manje ingane yabantu yabona uyidlala njengenkotha uyeza ukuthi nayo sibhala phansi yabo ngisha nje ngo-showcase bamagama yabo into ewezwa imamele nawe ukuthi uyayibona leyo nto leyo ibone ibhala phansi ngempela uboneke ukuthi hhayi iwini-ke le kuthi bakuse kanjalo yazi ibhale phansi uzosho ukuthi uyayibona le nto leyo uzuyibuza ukuthi ngoba isibhala phansi kanjena akazi iyangazi kodwa nkosi yami anginzima nokuba yisoka uxake kamfana-ke lo ey'nsizweni uxake kumfana impela mase ngiphethe kanje le mic si-on so ngizwile nithi niyawufuna omunye umculo amacwecwe yes xake kumfana-ke impela xake kumfana yizi izinto ey'xaka umfana lezi yabo masithuntutha kanje imic njengamaphathi amasha sezongena ey'hlalweni hayi sezizongena-ke nathi ey'hlalweni zethu ey'khundla zethu esayinikezwa amaZulu singayinikezi thina yabo sinezwe uSomandla umdali ucabanga ukuthi ngiyazenzela uzokwenziwa nguye ongabonwayo vele niyithathe ngohlamvu lento eniyifunayo ngoba iyona ndlela yokuthenga nikwazi ukwenza ngayo sinazi lokho century, the Ismaili imams went into hiding as a result of repression from the Abbasid authorities. So they established themselves in Salamiya, a city on the edge of the Syrian desert, and set up a secret network of missionaries who would do dawah, or proselytize, and spread the Ismaili creed. These missionaries, known as Da'is, gained influence throughout the Islamic world. Hello Hannah, still studying, sending my opinions on the work in the morning. You have a good night, you have a good night. So that's how it is, have a good night. So I'm studying right now. I was about to go to
No, we're there. It's a gig, Yeah, but I forgot it's Monday and it's only on Sundays. You see, yeah. So I started like it was last week, but you see, this week I told them I really can't, Yeah, yeah. So I'll go when we are done writing. You see, otherwise you could though. Boo! Booyah! Booyah! Being jealous is the only option you have when niggas like me step in. Sangisodlala lapha. Yabona, nifuna every time xa wenza iplans zakho noba eziphi ezimbi, if wenze ezimbi, asitike kulezi ezimbi, wazi ukuthi nasi isikhathi sakho 000 asikho. Ungabakuhlebela ukuthi uboleka u10 rand, baphuma kumapha amalokishi noma cheese boy. Kanti WhatsApp kwana. Ngoba kwakungenje ngo2016, Wona so lesesikepe engikhuluma ngaso sibi. Ona. Yawo. Sathi wow. Ngizokhomba ba. Ziba. Yona bafa, kodwa bafa mfethu. Wakithi. Hayi, sawusethenza we. Awu dlala ama-Terrans. Awu the major league. Amadoda. Awu the major one. Amadoleso mfethu, awu madoda. Hey. Oh, sure, man, the best goes. Hey, blowers. Oh, nah. The views in the oceans. Malweni kukho konke singahlangana ngalutho sinjalo, bengicela ukucacisa ukuthi ke ngwaseMoyo River mina, uyabo, itsika yami, yabo, ubunguni bami, isinguni sami siseMoyo River, yabo, hayibo le nto leyo yilo nje engifuna ukuthi ke kube clear noba kutheni nini na, yabo, Naye lo ngibiza ubavumile lo ubavumile. Hawu kwathini usebenzisa umuthi nansi into ngithi yabo, bona la ufika late emhlanganweni emethingini kube ngathi ufike early, yabo, nalo uphethe umhlangano acabanga nokukuthethisa, ubhizi ubukana nobavumile, uyabona. By the time I realize ukuthi ulate kwayena uselate vele ukuyibuza leyo nto, uyabo, la mfethu emsamo awuyinecathulo, kodwa mawungathatha nangu bavumile uye naye emsamo, uyabo, la mfethu kuyangeneka ngisho emsamo ngalesicathulo, ngoba manje ngisho naleli dlozi elinenkani elingafuni ukuzwa, elinenhliziyo embi nomona elapha kuyilona elingavumi, esevumile wonke amadlozi, lifika livume, uyabo, sadidwe ubavumile ukuthi lizamthini, uyabo. By the time sekuvuka le nto zalo livume kudala, processwe kudala. Nango bavumile. Ngoba abantu bahle bane. Abantu bahle bane. Ngoba abantu bahle bane. Abantu bahle bane. Abantu bahle bane. Abantu bahle bane. Ngoba abantu bahle bane. Abantu bahle bane.
ngoba abantu bahle baningi, abantu bahle baningi, ngoba abantu bahle baningi, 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 abantu bahle baningi. I need to spread the word of God. I can never go low key. You're the reason I have to be low key, so I gotta be low key in your house. You know, right there at you, straight up to you, nigga. Ufuna mina umuntu azi no matter what ukuthi I am my father's son and my mother's dearest. Yabo. Sazi ingane thina. Asazi lo muntu omdala ukuthi bamthatha usha abazali bami. Awusho nje usha abazali. I need to spread the word of God. I can never go low key. You're the reason I have to be low key, so I gotta be low key in your house. You know, right there at you, straight up to you, nigga. Ufuna mina umuntu azi no matter what ukuthi I am my father's son and my mother's dearest. Yabo. Sazi ingane thina. Asazi lo muntu omdala ukuthi bamthatha usha abazali bami. Awusho nje usha abazali. You see, when I pray on you, it's because you are closer to prayer. And if I do it and I pray on you, while you're still alive and you hear that prayer, it will be very good, not just for me, because for you as well. You will be hearing that prayer, because the prayer you will hear either from me or someone else, but you will hear prayer. It's either you choose to hear it now while it's your choice, or you hear it when you just have to hear it. So you see, I never touch, not to be touched. Nini ngizondayo ngizonaka ngoDisemba sekubuya ibandla. Business nje manje. Business la nje memeni. Sure. Nini ningazi ngomculo awukakakhokhi. Yonke into eningazi ngayo ayikho esabhatela. Ngizoqala uku-acta ngale ndlela engithanda ngayo uma sekubhatala. Kulezi zinto zama-advice lezi. Kodwa endokuyisho ukuthi angazi wealth whispers. Senikwazi lapho lokho. Nabantu aba-wealthy eniphila nabo abanokunihlebela mhlambe. Nazi kanjani ukuthi iya-whisper wealth. Okokuqala nje lokho. Bese nithi angazi rich, angazi kanjani. Khona la nithi khona ke broke make noise.
Broke make noise. Malini ukuba broke. Yabo mina mfethu. 100 rand wami lo. Hayizi ukuba umsindo go. Ngeke nje ngizwe ngani. Yami le. Awu. Vele ngihisipheke manje hayi phela mase ngiwealth mhlawumbe ngizobe sengisesimeni sokuthi ngihisiphe kwamanje nje awubambile ya. Itsini 4 beers lapho. Hawe mfethu.